ukumenywa nami ngisuka le khona eHarding yize ngibe khona phakathi kolomuzi waseBuhleni. Amen. Bangcwele ngibingelela uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu. uNkulunkulu opheleleyo maNazaretha. Amen. Amakhosi akhona neNkosi ekhona ingane Shabalala emnambini Winterthorn fane kwaziwe mana eyinkosazana babonga Shembe. Omunye uyabuza ke ngenhliziyo uthi iphi ngoba ngisafuna ukugana. Siyayazi phela inhliziyo yomuntu maNazaretha. Lo phakamayo INkosi Mbotho eHarding udala inkinga. Amazi mhlawumbe kezwakala. INkosi Mbotho udala inkinga eHarding. Lo silapha maNazaretha. Fana umuntu ayihlele. Ayilungisa ukuhamba kwakhe. Ungayidala inkinga esontweni. Ngoba mawudala inkinga esontweni, nathi sodala inkinga esontweni ngawo. Lebandla maNazaretha libandla elihle. Kodwa lona wayizinto ezincane nje. Abantu abafuna ukuba bakhulu lukhona unyazi. Akazi umdlulu uzomvumela yini aphume into yakhe. Angidlulisele kumshumayeli. Kodwa uma ethanda umdlulu maNazaretha ngicela siphilele eNkonzweni. Sibuya kumashi bekumnandi emampondweni wena ongafikanga soli. Kodwa kona bekumnandi emampondweni ukubaba uzowasipha elinye isonto lesithathu. Nangakini sengathi kungaba mnandi. Sengathi angaba mathathu kodwa manje iphethe kahle. maNazaretha ngiyindoda ethanda ukukhuluma iqiniso. Ukuthi uyangithanda noma ungithanda kwakho. Kodwa uNkulunkulu owangilanda entambeni ngigwetshwe yona ngicathi uyangithanda ngoba thola engangithandi ngaba ngikho. Bema umuntu lapha khona akaphatha isandla sakhe athi uyathanda unyaka. Ake siphenza. Ayesho sonke sikholethu unyaka. Uyabahlabelela ingoma laphana emcimbini mdluli ethini ethi siyamazi umelusi. Emampondweni bayagaza. Aphinda athi futhi siyamazi umelusi. Siyamazi ubabawazi. Aphinda wathi nakaZulu siyamazi
wayesho wathi unyazi ngeke ulenze lutho noma sewuthanda. Ubesho ngakithi-ke athathana lapha kwesamfundisi umthethwa ubhayilapha rayika ufukushumahele bese unikeza washo nalo bakhuluma ngebhayekele sashintsha amaphola athi ubhayilapha Nazaretha njengoba silapha lo nkulunkulu kaNazaretha ngizokhuluma indaba engayizwa. Uthi ubaba uNdlangisa umvangeli waseHardinge wayedrivela iNkosi uBabilanga. Uthi ngelinye ilanga wathelele angikwazi itinene ebovu bakwazi itinene ebovu iphakame. Uthi wathelele uthi kwase kufika ingane yathi ingane uthi ubaba khipha imoto Ndlangisa sambe esuku ngo-12. Thana ndenge naso isikhathi. Nonyazi futhi nabanaso isikhathi. Hayi hey unyazi inkinga amaNazaretha. Yasiyaphuma uthi yasiyaphuma imoto yathi mayiphuma imoto uthi yaphuma yakhuphuka yanyuka yabheka seMgungundlovu yaphuma eMgungundlovu yaphuma yabheka eRishmond yaphuma eRishmond yangena eXhopo. Uthi tinka uthi mayiselapha khona indawo masozokhangela eXhopo masozongena emzimkhulu lapha emahlathini uthi Ndlangisa sizodlula kanjani kula maphoyisa kaMathanzini. Siyabuza uNdlangisa siyaphi kanti baba uthi la ngiyakhona uthi ngiya kungamemela uthi ngiyabheka uMesiya ngiyambona uyakhala ubekhala phezulu nahambe ngiyobheka wayesho uThingo lenkosazana. Uthi mazokhabuka wethu uDlangisa amasaba ngeveni lakhe isuzu athi makhona iBnB ngalana iplaza lokho uthi afesaba ngaphansi kwalesihlahla. Uthi sama uthi wathi asime Ndlangisa uthi uthi amaphoyisa yawalalisa manje sizodlula kwaFnazi incwadi zokudlula kusho ukaMahile. Uthi zisuka uthi waseNdlangisa dumisa imoto. Uthi bafika emfule bayabazi-ke bakuye emzimkhulu ibhoda gate lingana khona ngaphesheya khona ngala. Wathi shaya Ndlangisa uthi bayishaya imoto uthi bawelela ngaphesheya uthi babona ngekhoshi lithi uthi kodwa basebedlulile emzimkhulu uthi sebedlulile umfulu umzimkhulu. Shembe lesikhuluma ngayo amaNazaretha. Uthi bahamba uthi bafika laphana bawuthatha umgwaqo oyeNazaretha uthi bashona phansi uthi bafika uthi laseliyavuswa uThingo lathi mavuswa uthi uNdlangisa uthi wasiyabamba inkosilanga yasifaka phansi komjimba wathi kodwa kuncane kunamahlobo amancane kodwa yowathwala amaNazaretha. Uthini wena? Uthini wena? Uthini wena? Wakhipha izinto ezinakho wayifaka iplastiki ephathele uThingo thwala uThingo lahla uthi lasuka futhi khona ilanga langena emoteni labuyela emuva. Ukhuluma uNdlangisa no engakhulela emzini wakhe. Unyazi umanzi akabilanga. Unyazi wezulu umanzi akabilanga kumthakathi. Umthakathi wasongela ubaba omkhulu wathi uma le ndoda ubihlupha amadoda ethu nje uma nje mina ingafika la ekhaya ithi izophuza itiye uthi mina ngibona ngoba nginalento yami mina ngifaka itiye bese yahamba umuntu awukhalele
nazi itiye wena ngoba phela msono Shembe ubuya ngisho wena ongibhekile wena ongibhekile Twabila amanzi ebiliselwa ubaba mkhulu abila amanzi twa ubaba mkhulu twa wayesiyafika kulo muzi wathi mayifika ubaba mkhulu wayesiyambingelela twa wayesiyajabula wajabula kakhulu lo mama wathi mayijabula wathi hawu mayingena ubaba mkhulu wathi mkhulu Jesu uzongena leka wazoyiletha uShembe kanti maNazaretha uShembe uYinkosi maNazaretha amabonge inkosi Thumama waqala wayelusa wathatha ibhodwe ikete lakhe walibeka abila amanzi lutho ukubila amanzi wathatha inkuni lutho ukubila lutho wathi ubaba mkhulu sengiyahamba mntana hayi ngizwayo wathi ubaba mkhulu wasengiyahamba wathi makancane uNkulunkulu wona nezinye igodo waphinda wayifaka umlilo wekanga phezulu kodwa amanzi akabili ebhodweni hayi kuzibalanga sithele zithi ziyayibilisela amanzi hayi akabili nanamhlanje bathakela kodwa kusawuyena ayengaba ubili angabe amajajini angaba kodwa akafuni ubili Phindwa sezulwini ayisithi mntanami ngoba sangachakuloki hayi sengiyahamba manje yakwena kuloku mfowethu usugqobela abangaki namalini how much also nawe ephaketheni lakho Yayisiphuma into yasezulwini yathi mayiphuma into yasezulwini eyiphelezela lo mama wathi uyabuya lo mama iketela sekushilazela goqela abangangesibhekele la ezisho inkomo zithama uthani umanzi akabilanga lo mama wangakithi ngelinye ilanga uyahamba lo mama wangakithi kamkhize akade wayigula lo mama khuluma ngoThingo maNazaretha wagula lo mama wayenyama kodwa usemhlophe Jeremiah 4:8 Wagula lo mama kwanje kweza Mgomeli kwanje kweza Iyonini kwanje kwekuphi kwegula lithi inkosi la kuyomuzi asikwazwe unje unjani wena isho wena ongubani unjani wena ongubani unjani wazalunje nawe ndoda wazalunje kwaziwa UThingo lamakhokozana lalusezivele wakhathwa lo mama kithi ngamathopho engubo wathi mayifika khona umamkhize uma ifika khona wathi lathi UThingo ya uyakula ngiyakula yini bangena ukufa nje engakwazi sesidamile kuzo zonke indawo ekufanele siye kuzona hawu kuthiwa kodwa uThingo hayi kuthiwa idlozi alingiboni phakathi kwalomuzi noma ngifa idlozi ngeke lize lingibuke unjani wena wawushe isho wena ongibukani liyabona idlozi uyabuza uThingo lithi abantu abakho bona banjani bayasebenza uthi abasebenzi benzani baphuza utshwala liyashintsha uThingo lithi bafanele ukuphuza utshwala wena waphambana noNkulunkulu indalo yakho uNkulunkulu apheka yona wayishintsha ushintshe la phezu kwayo baba
Uyakwenzani wena uzakuchitheka? Uzawenzani wena ozachitheka? No. Noma uvatha igolide. Noma unegolide emlomeni wakho, khipha igolide awufuni. Unemali phela wena. Noma uhuqa amehlo akho ngomuthi. Lamehlo ufaka wakho. Uyakushaya imali lamehlo ufaka wakho. Awa. How do you get that? Awakubela wena isuthi akona isotelo ngingili leli elengazi lesoto asabenzi ngingili la mama akulani isotelo ngingili leli nadala ukuthi nina mina sayideni ogada thini nafuna gadwe nina manje vuma noma uqa amehlo akho ngomuthi. Noma ungithinta u-18 lapho u-18 uMathe u-18 afuna nale mntaba nimlungiselele lapho. Okay, nimfanele lokho. Uyakuhloba ngeze. Wena ithi iNkosi UThingo ithi lamothi wena uhloba ngeze. Abakuthandayo bayokudela. Ekhandayo izodela kulamehlo akho sobakhandile ngoba nigunda amehlo nigunda amashiya bese nidweba amashiya ngamapeni usheba ngayifunda ndoda. Abakhokheli udala inkinga. Yanilekelela abakhokheli ngoba nina senenkinga niyabasaba laba ngemva kwenu ngoba phela banikela kakhulu. Uma phela umkhokheli ekhuluma nje into njengelutho engelutho lelo dosha lelo phethe hlukana bakuleli bandla la. Khipha leso sport leso nalo dosha la. Ngoba uyothi mawufa ungaye emndenini wakho. Udala inkinga bafowethu. Mbotho. Unyazi mina ngangaboshiwe mina. Aha ikhoswa. Nasajele ngangiphethe iboshwa. Unyazi ngilindele lesikhathi ukuthi iNkosi nesihlalo lokuzeza ngami. Uthi uNkulunkulu. Kathi abafundi beza kuJesu. Ngaleso sikhathi kweza abafundisi bonyazi. Bathi nyazi wezulu. Ubani omkhulu embusweni wezulu na? Ubani omkhulu emhlabeni na? uJesu wabiza umntwana. uJesu wabiza umntwana. Wamisa phakathi kwabo. Sumisa lo mfana omncane. Lokho wakho mshuma stand up mfana. Suma. Wasumisa umfana ngakho. Wathi ngiqinisile ngithi kini. Wathi ngiqinisile ngithi kini. Uma ningaphenduki. Nibe njengalo mntwana. Ningengene embusweni. Aningena embusweni kaThixo. Lowo osithoba njengalo mntwana. Njengalo mntwana. Kulamajazi enigqokile.
bashayeli, bavangeli, bakhokheli. Nyongene embusweni kaNkulunkulu. Uyena omkhulu embusweni. Uyena omkhulu embusweni onyazi. Hlala phansi. Ngelinye ilanga wabonakala inkomo umnomzane othize enesibaya sakhe esikhulu isibaya. Mhlawumbe sasinangale lithempeli kodwa kuney'nkomo zakhe. Hayi, le ndoda mayivuka kamadoda afuyile-ke, mayivuka indoda ivuka iyoma esibayeni besithi mfoka mdluli besithi uvuka. Mayifika esibayeni bese kukhamba amalanda, afika athi buwe enkomeni. Udala inkinga lo. Sibosho sonyazi. Amalanda. Kamnandi phela amalanda athi amaqhizana. Amagwababa nawo alapha abonke avedla kahle amalanda. Abuka. Athatha ukusondela aphelezwe. Mateyu 7:14. Nanga namagwaba abuka. Esondela. Amagwaba. Hey wena hamba. Ayisehlakanipha amalanga. Amagwaba abahlakanipha amagwaba. Ayihlakanipha amagwaba. Hey, ahlakanipha amagwaba. Avela hamba othenga upende omhlophe. Angaba ngizwa imakho. Ahamba ayothenga upende omhlophe. Kwa. Ayipenda na. Kwabo asazi lesikhathi kwathi ekseni. Nawo abamdibimu. Mhlawumbe nawe sesimdibi nawe uyigwaba. Sas. Asondela amalanda athi mayisondela amagwababa saseyihlangana phezulu kodwa isimeliki ibhayibhili izandla ayishunywa wena baba ugcwethe izandla ezingaba izandla awusho mfundisi izandla ezingaba izandla engayisawo kodwa izwi ngejangoma izandla zakho ezina iselo kodwa izwi lakho ngejangoma. Mfundisi thana hey, batala basezulwini asiyahlangana amalanda athi mayehlangana amalanda inkinga isezandleni ayisanda kuzona kodwa izwi ngefana lonke izwi litholwe ethunyazi. Awahlanganwa hanobo bayibona bathi qaba kancane imvuko yabi ingangezwa njalo makholwa iyasivula yathi qaba yathi suka imvula labalishanga amandla lathi balishanga amandla kwavela ukuthi hayi umikfana amagwaba namalanda lapho yaqala indoda yayisibiza amanye amadoda yathi ishayeleni elwayo sizoshaya wena ngibuza usekingeni mfowethu asingabi kuleli bandla lonyasi lwezulu asingabi kuleli bandla asibe amalanda ngqo angaba ngezwa imakhono ngoba nifuna kuze kukhuluma ubaba bese oba nimtolika rongo cha okhuluma thina odala inkinga awufunde lincinyane isango
nendlela ingumcimbo eya ekuphileni. Lincinyane abantu bakushumayela bathi abafunda ngikhululeke bashilo ngishilo bafuthi. Abashilo bakhululeka dala inkinga. Kwase ngizohlala phansi. Lincinyane isibando eliyakuboshela. Funda ba. Uhlala phansi udala inkinga manje. Niyakubazi ngezithelo zabo. Niyabazi ngezithelo zabo. Kuyakhiwa yini izinhlamvu zevini emeveni yasemakhiwaneni na? Yes, mfu. Uyabonakala mongaloni la. Mangisajele eVatefa. Ngangisajele. I have fish man. Answer mom. Can please don't pray. Amen. Can you get kumjo pingo mana sabet. Uma siya ngome. Kuna scoop esifike nomfundisi. Nabo. Ikhahle yabo ikhahle. Shuma izimoshwa. Fundisa umthetho isibo. Fika nescoop esihle umthetho sithengela amabandla lapha. Bese kusuka nyathi lezulu isigebengu esithize nje esisgangsterism lesigebengu eksuku lesikwazi isigubhu lesi samanazarene ngombesi isigubhu somgidi jobefa 13 ifesi amateli ayoqusha kuqiba lifike ikhethe umkhulu simbikele nami mkhulu bantu aba isigubhu yasibona sisha avela khala umkhulu lekhethe boss isibuso sesingale sisho abantwana uthi nifunda ukugida kule ndawo nikuyona lo muntu wenza abesethi kamuza lakhe lathi thingo lenkosazana Fezale muntu owenze lento. Ushikahlele nani? Sokude nani kahle. Ngifunda uma ukwenza into uqala umuntu ba. Uthandaza wala qedwe. Uma sekadiwe. Bese kuyela endlini umkhulu aphelezela ahambe. Bese kuyalala. Kuba kusuku kuzwani nokuthi awu sithi thina kwenze njani lo mnumzana kwenze njani hawu indoda hayi shawa ikapha kuvuswe kuza amaphoyisa ethathe indoda ebusuku kuvuka hey, yaphi esibhedlela? Useka kusasa. Ngicela umfundisi kaShembe. Hawu. Yini manje uzamanesi? Ngicela umfundisi kaSipuphu umkhulu. Akumazi umkhulu ukuphi ingizwe lakho babelisho lapho. Mina ngizomjika. Ngekwemoto. Sicela umfundisi kaShembe uzothathwa waphi umkhulu? Ngoba umkhulu ufika ngesabatha kuphela. Kodwa abaphathi bamlala kumele bashayebe manazarene ukuthi ngasenigcotshe wanenzani ukugcotshwa nize ningaweqi lamakhehle uthi uyinyukhama ufuna ukuba phambili kwalamakhehle wena lamakhehle abadala lamakhehle ahluleyo ukuhlubuka kuhanjwa kwethembezile ahamba nenkosi ilanga ahamba nenkosi inyanga yezulu azofika la ekhaya nawe mayiganga futhi azohamba ayokhambe kokwesihlahla lemjiva yakho ngoba kenzeka umuntu abe nemkhuba noma semdala angayiyeki imkhuba yakhe usophingweni namhlanje siyaqonda ifana amanazarene noma ukameni wabamncane ngadala kodwa amanazarene umfundisi uyalandwa uyayibuza le nsizwa yini umfana wami
wenze njani uthi ngithena ngilele ebusuku kwaqhamuka indoda wathi umfundisi wakhipha amafoti umkhulu ekusukesi lakhe emnyama wathi awungakhombisa le ndoda wabuka lesigebengu wabuka wayefika eThingweni wathi nangu baba onjani ogwasile wakhomba uThingo lenkosazana uthi wena njalo wakhipha amafutha umfundisi waphinda umgcoba yena kamnandi efana mnyeke lo muntu sikhali phela umfundisi nanga yena umfundisi iphathi yakhe leyomusa funda la abangamaqili la ehleni uyabaqopha ngobuqili babo angisazazi ey'ncwadi zayifundelwa nini icebo labakhohlisayo icebo abakhohlisa unyazi liyachitheka kanje lizochitheka kanje bayakungena ebumnyameni emini uyangena ebumnyameni emini kapha baphuthaphuthaze emini njengasebusuku eNkosi ubusise wena uye eNkosi amadoda umshuma lapha ithabo ahambe kanje wena namhlanje ngoba inyama uyifaka ecourtroom amadoda wanikeza imba funda ngoba sabana nama-courtroom phela funda hlabe samana sahlala phansi manje 149 ba yazwezulu ungixolele baba hawo wadala inkinga yazwezulu awu wadala inkinga ngankulunkulu wawukhumbulula lo muntu kule sentence 32 years wangilanda yazwezulu wangilanda Jehova wakwephelile ngami uthando lolwenza nje noma ngingafa kodwa ngangifela unyazini hayi noma ngingandani funda ba uyasa basitshela ukwalana kwabo kanti kuhle kangaka uNazaretha ethandana ebambene
awubambe weduze kwakho awubambe mfowethu awubambe mfowethu ngiyakuthanda utshela weduze kwakho ukuthi uyakuthanda siyamthanda siyathandana siyathandana lezulu siyathandana luthando izandla lonke lithi ngiyathanda unyaha siyathanda unyasi Nkosi useNkozini uyabudala inkinga ehadini